Uyabona bafowethu, ngithi namhlanje ake ngikhuluma iqiniso njengomuntu efa. Yabona bafowethu, igame yayizolo, igame ye-Argentina ne-England. Hayi i-Argentina kuleya games nganza kwethu bengingayiniki lutho. Bengingayiniki lutho. Nginesizathu, ngizoyibalula izathu. 1, i-Argentina igroup ibidlala kuyona ibinamaqembu alula. 2, ithe noma isiphumile egroupini yayo yabhekana i-Argentina namateam alula. Siyokhumbula igame yayo yokuqala yadlala neCape Verde. Yawina kanzima, ayiwinanga kalula, yawina ku-extra time. Igame yesibili yazodlala ne-Egypt. Lapho yawina khona ngokurobha idli Egypt. Igame yesithathu yazodlala neSwitzerland. Nalapho futhi yawina kanzima, iwina ku-extra time ekubeni iSwitzerland futhi yayine red card kuleyo game. So ngithe mangibuka ngibuka iEngland imidlalo esiyidlalile idlule kumazwe anzima iEngland. Mase ngibuka iArgentina idlule kumazwe alula futhi idlule kanzima. So ngathi mangibuka ngathi hayi iEngland lapha izodlula because bekuyigame yokuqala mina engithe mangiyibuka ngathi iArgentina iyona game yayo yokuqala le enzima le yeEngland. But hey, hayi bafana bakithi ngibe surprised indlela iArgentina edlale ngayo izolo. Hayi bafana ke livunya iqiniso. Hey, wadlala uMessi izolo. Wadla, angifuni ukumvuma kwamanye amagame ngoba bekuphinde kube nokugcobho likhona yabona. Mina ngizokucacisa ingane zakwethu ifan kaMessi. Mina anginaqhawe la ebadlalini cha. Ngithanda nje bonke abadlali bebhola abadlala ibhola elihle yabona. Ngisho emlandweni ngangiyithandela oZinedine Zidane, oRonaldinho, oKaká. Umdlali nje mina ngiyifan favorite ya wonke umdlalo odlala kahle. But the reason why uMessi nayo uMessi ngangiyifan favorite yakhe. But the reason why ngingayona ifan favorite yakhe uMessi is because usewine kaningi ngendlela engingayiqondi yabona. Usewine kaningi ngokwenzelelo. Angimfuni kumdlalo wenzelelwayo noma engadlala liphi ibhola. Kodwa ngifuna umdlali mekumele adliwe, makadliwe, mekumele awine, makawine. But izolo hayi cha. Hayi. Lapho uwine clean iArgentina bafowethu, akukho la irobhe khona. Kushaya nje lokho eEngland yakunabisa. Hey bafowethu uMessi bafethu hayi bafethu. Shout out to Messi, shout out to Messi. Shout out to Messi. Hey, what a player. Yabo into ayenza izolo zinganza kwethu. Hayi. Yabona khona la ekwabheka khona phezulu. Bekuse 1-0 lapho. Ngabo 80 something minutes. Wabheka phezulu. Ngathi wenzani lo mfana? Lapho kuvele wangikhumbuza uRonaldo. Igame ababeyidlala neSpain, igame yeWorld Cup abeyidlala neSpain. Lapho uRonaldo washaya i-hat-trick khona. Wangikhumbuza uRonaldo ezoshaya i-free kick eyayikha laba bebekhava khona beshaya igoli lesithathu benza u-3-3. Wavela wabheka phezulu kanjeyana. Wathi uthe meqeda ubheka phezulu, washaya i-free kick enjani. So noMessi uthe mebheka phezulu, ngasho ngize ngatshela bengibuka nabo ibhola ngathi yabo la iArgentina la izokora ke manje. Labafana ngazi, labafana ikhonto nokuthakatha kulabafana abawoMessi noRonaldo. Yini laba vele bayibheke phezulu emva kwaloko ukuqhuma amagoli. Uthe meqeda abafowethu ukubheka phezulu. Hayi. Gena 2 yamagoli elandelelana. 2. Okwesibili ke inganza ukuthi ngibe ngigxeke iEngland. iEngland idlale nje umbhedo, idlale njengehlathi izolo. Ithola igoli kuqala. Ibidlala kahle ingakalitholi igoli. Yathola igoli, ithe izothola igoli yavele yopaka ibhasi. Ibhasi elingahlelekile, alina break attack. Angiyazi le nto ibidlalwa iEngland. Ne-Egypt was far better than iEngland. Egypt yadlala kahle kakhulu against iArgentina. But lo bekudlalwa iEngland izolo hayi kuvele kwangisurprise, ivele yadlala umsangano nje. Awukwazi ukuthi udlala nabantu abafana noMessi uvele uyopakalela bhasi bekuwumsangano nje loya. Hayi bafowethu asiyibonge leArgentina. Shout out to Messi. Messi
played exceptional well yesterday. Asibonge ingane zakwethu.